Ababhikishi bakhala ngobugebenga bathi benziwa ngabantu bokufika abangenawo amaphepha afanele okuba kuleli zwe. Banxuse uhulumeni ukuthi ungenelele ngokuthi uqinise umthetho emngceleni yaseNingizimu Afrika. Izwe elethu eSouth Africa asingaxoxi sixoxe ngezwe lethu. Uma kuwukuthi thina senza ilutho, thina sesikhulile will be failing iy'ngane zethu. Ngibona izwe lethu limosheka ikakhulukazi ngey'dakamizwa baningi abantu aba-affectekile emndenini yethu nomuntu engekho affected direct. Umgqugquzeli wemashi uJacinta Ngobese Zuma uthi bafuna uhulumeni ubeke phambili abantu baseNingizimu Afrika. Thina njengama-South Africans sinenkinga enkulu esibhekane nayo abantu abala eSouth Africa ngokungemthetho. Kukhalwa kakhulu ngabo ukuthi ibhedlela zigcwele yibona, ikole igcwele yibona, ngisho amajele asegcwele bona, and it's really affecting thina njengabantu. Also i-affecta nomnotho wethu, affecta ney'ngane zethu. Asizizwe njengabantu abaphephile masazi ukuthi khona abantu abahambayo nje la emgwaqeni kodwa abazi ukuthi bawobani, abazi ukuthi bazotholakala kanjani, kodwa uhulumeni wethu akayithatheli phezulu leyo nto. Iqembu le-Action SA beliyingxenye yale mashi lithi umgomo walo munye owokuthi uqiniswe umthetho ongena kwabantu kuleli. Sithi uhulumeni wethu awuqinisekise ukuthi abekho abantu abavula amabhizinisi bengenayimvume kulezwe lethu, abekho abantu abachanasa izweni bengenayimvume. So esicelayo nje uhulumeni wethu ukuthi asivikeleke ngoba ngaphezulu komnotho kunabantu abaningi abangasebenzi, kodwa sibona ama-companies aqhubeka aqasha abantu abangenamaphepha kuba South Africa. Ihhovisi likaNdunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal lemukele uhlu lwezikhalo zababhikishi lethembisa ukuphendula ngokushesha.